Nakhetha uiphara nina nathi isilo sakwaZulu. Wake wezwaphi wena ukuthi kwaZulu kwaZulu khona umuntu okwazi ukulala nosisi wakhe azamithise wakwezwaphi lonto azamithise ingane iyaphila iyaphila ingane iyabonakala nakugqiba konke lokho nina nahlala phezu kwakho nathi hayi yilesi silo nganikhuza ngathi hayibo isilo usimakade umuntu owumzulu ophila isizulu okhulele kwaZulu ophethe wonke ama cultures and customs akwaZulu usimakade samakhosi isilo ngqo yilesi nina eningasinakile iliphi nje ihlazo e, e, esilaziyo likaMdlokombane uze walala singalazi ihlazo lakhe nangu usimakade wakwangizwa ngithi kusimakade isilo lesiya eqhamuka nje usimakade uyabona ukuthi inkosi le eqhamuka evela ibunzi lakhe luwubukhosi usimakade.